Umphikelela embukela lapha ekhaya ngoba shilo ukuthi zonke siqhubeka kanjalo. Nathezeka TV yimo wakho DJ Ponyaponya njengamanje nginomphikelela wamphikeleli uyaphila mnteka baba. Ngiyaphila mne wethu ngezwe kuwe futhi weNethezeka TV. Kunjalo wayibeka kahle mnteka baba ngibona nje yonke into yakhe iyaphikelela ihwanqa intshebe ihlangene eyami ngathi khubazekile. Hayi ayikhubazekile mne wethu indlela odalwe ngayo ngoba phela siyabantu asidaliwe ngokufana. Ngizwe kahle mnteka baba mphikeleli selizwe igama lakho liyangena ebantwini ekubeni usakhiphe iCD yokuqala. Umphikeleli ake siqale la ekutheni ukuthi udabuka phi umuntu ongamazi umphikeleli uqhamuka kuziphi inkani. Ngiyabonga msakazi wami muhle umbuzo. Umphikeleli udabuka kwesakwabiyela obuka esigodini sakumawanda ompentsheni. Kodwa ke kuthena ngokuhamba kwesikhathi ngase ngikudlukela empangeni phansi kwenkosi yasemazimaleni futhi ngisemthunzini kahle kahle. Yebo ukucula ngiqale ngo2022 ngisenomsebenzi owodwa engiwenzile ohloko esithi igolide lasobuka. Mfowethu umsebenzi ungoqala kodwa siyabona igama lokho lingena impela ebantwini. Mfowethu ngabe ngiyabuza ukuthi wenza ngani noma mhlawumbe mangithi uyenza ngani uzokungitshela inyanga yangakini kodwa ngifuna ukuthi siye enyangeni. Mfowethu umsebenzi usebenze kanjani ekutheni ukuthi umsebenzi ukwazi ukungena ebantwini? Mfowethu akukho engizothi ngenza ngakho kodwa ngiye ngaleso sikhathi okungifikelile lo ngisebenzisa lokho okungifikele ekuqala. Ngisebenzisa lokho okungifikele ekuqala kube ikhona engikusebenzisayo ngiyazi na kanjani icebo lami lizophumelela yilokho engibona ukuthi kuyangisebenzela njengamanje. Bangatshela umuntu njengamanje kuthena ukuthi uthando lomculo ngoba ukhona endimeni yomculo ngabe kukhona okugqugquzelile noma kukhona nje insizwa oyibonile ukuthi ayenzi kahle ake ngikhombise ukuthi ngenza kahle njengayo ngoba phela khona zibukana amabala mnteka baba sisendimeni la asikhuluma iqiniso wena wenza kanjani ukuze ungene emculweni? Cha ngala wethu angibukanga isikhala ukuthi hayi ngingangena lana futhi akukho engimbone engenzi kahle kodwa nje ngizothi umculo ngikhule ngiwuthanda kodwa ke bengakuboni eduze kwami ukuthi ngingaba umculo. So ke kugcine nje kufika isikhathi nje lese singifikele nami sokuthi nje ngicule ngoba bengikwazi ukuthi yena makunengoma ngikwazi ukuthi ngiyogidisa abafana ngengoma eqoshwe yimi begide iphile futhi ingagcini kuwe yethu igcine kuyingoma esebenzayo. So ke ngase ngithi hayi ngoba kulokhu kungifikela lokhu ake ngusebenzisele isizwe ke manje ngoba phela uma usuyithatha into wayirecorda usuyifaka esizweni ingabe isaphelela kuwe. Yebo mnewethu. Mnewethu abantu ofisa bekulandele mfowethu einkundleni zokuxhumana nala othenga khona ama digital platform angazi noma umculo usufakile ukuthi utholakale lapha kuma online ama digital platform. Umphikeleli SA ipage lelo umculo wami ke uyatholakala kuona wonke ama digital platform onke akukho la ungatholakala khona. Ngiyacela ngani wethu ningeseke usesha nje umphikeleli igolide lasobuka kuzovela ukuthole konke. Inamba mfowethu otholakala kuyona makukhona abafuna ukwenza ama bookings nokuthi usondele 076 5959 658. Ngicela ukuyiphinda ngemvumo yakho msakazi 076 5959 658. Na kanjani lapho uzosithola siwumphikeleli akukho la singafiki khona sihamba sifike noma ngabe ukuphi. Amakhona akwagqobe insizweni noma kukhona eligqobile noma wena usuligqobile? Hayi angizile ngesigusha angizile ukuzobhula ihawu cha ngizoduduza ngakhe ngeluleke angizile ukuzobhula ihawu ngilibhula mangiya kusemgangeleni. Akwenzekanga nje waphamisa unyawo wathi uthi uyahlaba wawela phezulu kwensizwa atayithanda? Cha ngani yakwethu akenzeki lokho ngingazike ngoba phela uthi mawuhamba ubheka le kusuke uthule emva kwakho ngazi ke noma khona eselumthelile kodwa ke incwadi bingakafiki kimi. Kulungile khehle lami sibonga hlakhulu ngesikhathi sakho.
Siyabonga mbukeli weNethezeka TV nawe mlaleli, ngiyabonga kakhulu. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya, injalo sithi Nethezeka TV. Ngomfuka Skopti lakhe lamasoko into bethothele epahleni umphendlamani umama mkhulu isigagazi ibhodo ngaphansi ngaphezulu. Bathi uthelele gulikana ngoba zonke into zilikhundile uhande manje cije mamba cije umshalalo. Ziyakhala ngiyathi ukuthi ziyakhala. Silandele ithi Nethezeka TV, ngena ku TikTok, ungena ku Facebook, ungena lapha ku YouTube, uthi Nethezeka TV. Ziyakhala manje. Esapha